Kuqale izolo ukutheleka amalungu e-DA lapho ezobambela khona ingqungquthela yokukhetha ubuholi eGoli. Le ngqungquthela izoqala ngokubhaliswa kwesithunywa kusasa. We are ready to welcome all our delegates. They will start registering early tomorrow morning, and we are looking forward to hosting a congress that will change the future of our country. Leli qembu lithi lizosebenzisa ezobuchwepheshe uma sekuvotwa ukugwema amaphutha. It is an electronic voting system which confers a number of advantages. First of all, it's very fast. I-DA igcizelele ukuthi uLungile Phenyane akaphoqwanga ukuba ahoxe ekugaqeleni isikhundla sokuba umholi weqembu nakusokuba umgcini mafa weqembu. Ms. Phenyane withdrew from, 3 positions, as you may well know, and I want to just, categorically state that she was not forced to withdraw from those positions. She withdrew from those positions voluntarily. UJohn Steenhuisen uphonselwe inselele kwesokhola iqembu ngudokotela uMpho Phalatse, kanti uLungile Phenyane ugcine esehoxile. Kwesephini likasihlalo weqembu kukhona phakathi kwabanye uNqaba Bhanga noSoli Malatse. Kanti uHelen Zille uncintisana noLungile Phenyane kwesekuba uhlalo wesigungu siphezulu. Leli qembu liyazethemba ukuthi lizoyiketula iANC kwabanye omasipala okhethweni langonyaka ozayo.